Hawu! Bafana bami. Bantetele. Boss. How did you do it, fair? Ngempela wenze kanjani boza yami? Ngoba phela ngilabantu basibambe right handed. Wenze kanjani boza yami? Ngenza izinto zenzeke bafana bami. Umdali wezinto zonke. Ngantshela ngathi angeke nize niboshwe ngisekhona. Oh. Khona umthinta. Kapteni, muhle umsebenzi wakho. Ngiyabonga. Abafana bami basekhaya. Khuleka wena. Uzowuthola umndeni wakho uma ngibuyisa impahla yami lena nayithatha uma nibopha abafana bami. Kulungile makunjalo. Ngizokuthumelela ilocation lapho uzoshiya khona idokodo nalapho ozothola khona umndeni wakho. Kulungile mngani wami. Asiqale phansi bafana bami. Awulanda ibhodlela lapho. Oh. Ay, ngeke mashengeta wena. Jesus. Hey. Ngeke mashengeta wena. Izandla endlini. Ngathi khona nje file. Look nje file mathaveni. Yo wait. Vuka. And then ulanjeni ingawo. Uza ku right wena mengino kanje la endlini. Njoba ngathi khona nje file nje. Njoba ngathi kuphi indoda nje. Waqala prophet, waqala msakazi. Ngizi life yami. Isikhathi sama spirit of life manje, spirit of life. Akome. Ey, unuke nikondom wena. Sis lengane ngana yini? Ngiyabuya kuze ugeza ngoba uyanyuka. Wait, lo mntwana uthi akamuva kumnandi. Yes. Uyavuma bhodla wathi akanje.
Awu, tudla untombazana. Zala abantu sebantwini. Nongena amazinyo uyayidla inyama. Nongena basket yangena emakethe awusuka madoda. Habe, uthini kimi baba? Uthini kimi mkhulu? Umdala ngako kodwa unesipini songitshela rubbish ongitshela yona. Umdala ngako lena baba ongizalayo. Kusho ukuthi phela wena ungalana nengane oyizalayo. Habe, umemezela abantu. yebo, ufuna phezulu ukuthi uyangikhohlakalela. Phuza ngiyaphuza kakhulu futhi. Kodwa ungangiheyi ngemali yakho yezidakamizwa, ngemali yakho yegazi. Kahle bo. Ukhuluma ukubala amagama wakho ntombazana. Ngiyogcina mina. Sinomhlaba. Ungiyeke mina ngaloyo please. Ungiyeke nje ngaleyo nje. Kwazi ukuthi ngibuyele ngalokho. Udade wenu lo muntu. Ufanele ngambonisa indlela. Gogo, uziyanda akezwe. Futhi unenkani. Mina ngiyabonga shema akukho into engisazokusho lo. Ngapha akapheki, akagezi mabhodo. Hayi uyinje njengenasidingo. Awu, yangena inja yegame kwathula indaba. Yini osakwazi ukukhuluma? Isikhona phela inja. Umaphi wena? Ngoba kathi kumele ngireport yini ekhaya uma ngihamba. Awuphela ngaze ngasejele bongaboshwanga. Ebo. Ukhuluma nogogo kanjalo wena? Hayi lawo wena, gaxekile, nyama yomsipho. Ungavuna kutshalile. Wena gogo watshala ngoba uhlala endlini yengane. Nje uhlala endlini yengane. Angaze uhambe ngani yofuna. Hayi boziyanda. Awu ngiyabuza phela nami ukuthi watshala inje ngoba hleli la ekhaya. Ushiyele iva ngabe uyeshela ingane iva. Ngiyela ukuthi Yehova mntanami. Ayikho into engiyikhuluma nawe. Awunawo amandla wakho. Awunawo amandla wakho mntanami. Yo, yazi ngilele the whole day cabanga nje. Yo, ngize ngavuswa ile sidla kudla salapha ekhaya icele embani kagogo. Hey, uyamazi nje. Hey, ubuye futhi loyo. Kodwa ke mngani, phela mele sibe bahle phela bezwe ngathi kule house party. And ngiyabheka la izinto zami ngibona ukuthi ngizogqokana. Yebo mngani, ngiyazi phela ukuthi nge-weekend angimele ngibe nesikhathi kahle ngizilungise yabona noma ngihambe phela mina uyazi ukuthi abantu bakhulume nangami nangakusasa basho ukuthi yamazi lo yagele yo ake mngani nawe izilungise ke lapho sothi masiphuma nje bezwe ngathi basibone kahle. Okay ke mngani, sharp ke. So, ay. Look at them. Look at them. Ooh, look at that go.
Ziyanda, sekusuku lesithathu lolangana nale ekhaya. Lazi manje phela iphathi nevika kajwayela ngaphandle Ziyanda. Awu, ubuza mina ngalokho. Mina ngizingena indaba zalengane. Angisangene nje indabeni zangane leli. Hayi, kodwa sengiqala ukukhathazeka manje. Lazi le phone yakhe ivaliwe. Akujwayelekile lokho gogo. Hayi, kuzomela ngiyambuza umngane. Awuthandi iphisi mntanami. Ubona manje kuthule nje. Akekho lo muntu. Akekho umuntu osivusa ngeradio. Kuthule nje kamnandi. Gogo. Uziyanda ngakwenza kanjani? Kodwa igazi lami ngiyakhathazeka futhi naye. Futhi ke ngiyathanda. Hawu usungahamba ke lombheka. Kubuwe lokho. Ngizobuya naye. Ubona kahle mfowethu. Aw, sawubona ndodakazi. Ngicela uze la. Unjani ndodakazi yami? Ingabe uyingane yakho aboziyanda? Ngiyabona ubuhle benu buyahambelana. Ingabe ukuphi yena? Ngoba ngisho angisamboni. Cha kekho. Sekuphela insuku ezintathu engalala ekhaya. Akekho. Sekuphela insuku ezintathu. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi ayiqiniso lamahebeze engwezwa agcwele ikasi lonke. Amahebeze wani manje baba? Khuluma ngani? Awuzwanga lutho. Engabe awuzange uzwe lutho next? Kuthiwani? Ingane yakini iTunjini. Enye imoto emhlophe. Akwaziwa nokuthi yakuphi. Athi njoba. Angazi ngane yami. Akekho waziyo. Kodwa iyekelele kumina lento. Ngizomfuna ngimthole. Umfazi wami lo ya. Ngene emotweni ngikuhambise ekhaya. Okunye nokunye kuyekelele kumina. Woza. Mama. Ngizawulunga ndodakazi yezwa. Kuhleli kumnandi kanithunjiwe kaphathi. Ukhuluma nobani umile we? Gogo. Ngani ungiphakamisela izwi uma ukhuluma nami? Ngithi uhleli nje gogo mina ngenza njani? Abantu abaveli bakuthumbe nje ngenza ngalutho. Ukhula lwenzile lo.
Mntanami, wazi ukuthi umuntu uvuna kutshalile. Angithi impilo asikhethele yona leyo. Angithi Sazana. Awungitshele la. Unesiqiniseko sokuthi ufuna ukuba khona kulomsebenzi. Nkosazana. Yebo baba. Ngiyafuna ukuba khona. Dadewethu lo. Boza yami, laphayana lamajita igebengu. Kuzomela sala usisi. Ngani yami. Umuhle kabi. Angifuni ukugembula ngempilo yakho neka dadewenu. Kuzomela usale. Mina nginendlela yokwenza lento. Ngiyacela Nkosazana. Kulungile baba. Kodwa ngicela nibuye nodadewethu ngiyamcela. Khuleka Nkosazana. Ngiyindoda eyenza izinto ngobuchule. Kuzomela sihambe ndoda. Ngiyaxolisa ndodakazi. Oh, mapebezi. Usizunjani? Sini. Ngani ngiphuza amanzi ngilambile. Ngiphelela amanzi lapho Brian. Ukuze ibhosi izomthola fresh. Sendo. Me. Mntanami, lamanzi ayafana, ayathesta yini njengomkhaba? Hayi awathesti. Yes, sesibone lokubhasta ukuthi yes, says. Shit. Kodwa nifunani kimi mina ngilambile. Yengana. Omnika ukudla lapho lo muntu simfuna fresh. Awuthi ke ngiyombhayela. Okay. Hey, thula. Sokuyini nawo mabhebese. Stiki usukhala man. Oh. Hey, wena man. Yes. Relax. Hey, mama, wena man. Hey.
Hey, ayibona lento engiphethe. Mess. Yazi mase ukwenza nini? Sothula lento siyifafa fasting. Thula. Ama 1 2 3 nje. Kabili kathathu nje hawo. Hey. Stop 6 son. Hey, uyashisa man. Hey. This is Hey son. Hey, uthi baba. Hey man, ubani man. Hey. Hey, Muthabo man. Hey, now ufika ngesikhathi eswrong man. Ngivula man. Hey. Wenza into yobulinzi. Ngiyomhlakaza umqhopho umngani wakho. Dedela intombazana. Ngikwenze lokho. Dedela umngani wami ekuqala. Singamane sife sithu. Angizange ngokuzodlala lana mfana wami. Ufuna intombazana kuphela. Singamane sife sithu angeke ngikwenze lokho. Angizange ngokuzodlala la mfana. Dedela intombazana. Wesithando sami. Oh, ngiyabonga baba, ngiyabonga. Just say senza sithandwa. Igama lami ngingusenza ngakhona. Ngiyabonga senza ngakhona. Naze nganipho ukuthi ngithunjiwe. Sizwe ngamahebezi kanti usisi wakho uzosiqinisekisa. Ngenze lento ngoba ngikuthanda. You have my attention now. Nangu usisi wakho. Hayi kumele ngihlenge kuye. Yo. Sanman ba? Ndodakazi. Siyabonga. Right. Bakwenze inhle. Thank you right sisi wami. Baba ufike just in time. Basathi bayangirape cabanga. Kodwa-ke ngijabule ukuthi right hle. Yazibonga kujabule mina sisi ngijabule mina shem. Baba siyabonga. You're welcome sisi. Sambeni ke. Ayisambeni. I can't wait ukuba sekhaya. Ukhumbule. Wena. Send a message. Melaiti. Kanti nikuthi kanje ekulingiseni. Hayi. Lento ikini egazini. Kumele ngabe sinibuka ku generation. Bozaya. Cishe ngalaha la. Kodwa ke hayi bese kumnandi khona sosidubula. Kanti mina tijaklisiyo kawo. La thunyana Hayi. Bozaya. Cishe ngalaha la. Melaiti. Dankie. Ek het nie geweet jy so baie goed. Witie wat? Ngingompetha. Ngiyabonga Bozaya. Uyazi nawe acting into yethu. Mfana wami. Awungitshele mfana wami. Njengoba wena uzile ngapha. Ngiyathemba ukuthi usakhile. Umnika yonke incwadi zebusiness. Ngoba manje yonke imali ezolahleka lapha. Ngiyakutshela mfana wami, ngizoyifuna and ngizoyenza sure ukuthi niyayikhokha even nezukulwana zakho. Uyangizwa? Hayi relax boss. Ngimufile yonke into efunayo. Bafowethu. Cheers. Isicino ngesami. Kuyogcina mina.
Sisi wami, yazi ngikukhohlwa mhla ngifile. Phela wena usindisa impilo yami. Ngiyabonga. And futhi ngifuna ukuxolisa ngendlela bengikuphethe ngayo. Akukho right. Hayi. Khuleka dala. Nami ngijabule nje ukuthi uyile ekhaya. Uphile. Hayibo ubuye kuyabhoka ke ungekho. Manje uzongiculela abo. Kamthini komekho. Ngiyathatheka. Kamthini lana ngisanda ngakhohliwe la. Asofasilatana. Kanti yangikhumbula. Okay, ke sengizotshela wena uma kukhona lapho ngiya khona yezo. Noma ngeke ngibuye ngizotshela wena gogo. Nami ngikushoyo nje ukuthi ubo report amuzohamba khona sazi ukuthi uye kuphi kodwa ke yo yazi angazi makaphela usindisa impilo yami bona sho ukuthi yangithanda nje and yo ngizobathi unemali ya nginayo kodwa alinge nje usiphokhe nogogo mithi bo clinic ikhona phela kunabhoma lapho njobo khona ngizohamba ngeclinic njobo nje sanginobe ngicabangile bona ngiyathandiswa Hello, it's Friday. Phela kusobala ukuthi ngizobuya ekuseni. Shena. Usiphethe kahle yazi. Okay, Daddy, I will. Nakuzokhala nefoni. Batho bona. Cela update. Ngicela. Ngizok-update ne. Okay. Bye. Hey, Batho. Uziyanda. Mabalela. Captain. Ungangisukeli please. Angikukhokheli ukuthi ungibalele inkinga. Ngokunika imali yami ukuthi wena wenza isiqiniseko sokuthi angibi nankinga emsebenzini wami. Kulungile makunjalo. Ngizozenzela mina lo msebenzi. Kodwa ngicela ukuthi wena unginike imininingwane yokuthi lo mfana uhlala kuphi. Kulungile. Bafana bami. Asambeni soyilanda amathulusi. Khona kumele sikulungise. Khona manje.
Like this, kumele ngabe sesiyafika la. Uhlala kuphi lo muntu phoza yami? Ukapteni uthe 12:47 Majida. 12:47. Yeah. Kumele ibe ngapha ngesandla sokudla ngapha. Yeah. Asiyona. Yeah, nazo. Yeah, khona la. Kanjani imoto yethu lo mfana? Phelele na ipetrol. Oh, usathana phelele upetrol.
wabheka ifoni kangaka nje ikhona ukulindele yini Siyandakaza fona singahamba sona. Wena uthuswa yini ngoba into ayijwayele le Kodwa gogo ungithembisile nje. Uzofuna ekuseni kodwa ngeza ngithi. kodwa kufanele ukwazi umntanami ukuthi ingoma ekukhipisa yini nange futhi ngeke washintsha amabala Yazini ngiphumile kuziyanda shini. Angifuni ukusikhanya. akunokusizakala ngalokho Kodwa ke gogo ngithi ngobhabela. hayi ngeni lapho Gogo. hayi ngiyaphumelela Hi, okay. Mngani basidlungulile. Umuntu okangayenza kanjani into efana nalena? Ngani akusinto umuntu ohlangana naye kuFacebook. Hayibo mngani. Wanginikeza location. Wathi uzongibhala. Mngani nesiphiso usatha kubantu ongabazi. Ngiyaxolisa. Mngani ngayenza kanjani into efana nalena? Yo wena mngani awuthembakali. Hayi uthatha abantu nje kuFacebook uyabathemba. Ngiyaxolisa. Buka nje buka sincane ingubo zami. Ayibo kodwa kubuhlungu. Kezwakala ukuhlengula yazi. Amathawula lapha. Ako wathathe wena mina ngikhona. Ngikhona ukusinyawo. Ngisho kahle kubuhlungu mzala umngane njengawe umngane ufuna ukulahlwa nje wena. Asikisi. Umuntu ungcono kamampela yazi. Yo mngani. Hayi. Afutha ukuthi kwezwe. Cha kuze into nje. Yo! Nkulunkulu wami. Yazi mhlawumbe mangatholi ibhiya ngizaba right. Ibhiya ne? Ibhiya mzala. Kodwa hayi mina ngeke ngisahamba nawe. Yini ngisho ukuthi asikisi. Awujwayele yini lento? Awuphela nginami suke ngivumile ayiphila imnandi nayo kodwa hayi kanje ungafuni. Yini? Awuvumanga kumanje. Angali ngivumile kodwa bengingazi ukuthi uzongiletha abantu ongabazi nawe nasibindi sakho. Hayi sasho futhi asikisi. Kodwa ayisizi ngalex bu sihamba ngathi angazizwa ngikwazi angazi.